Uqopha umlando imizuzu ethi mayibe ngamashumi amabili noma ushayele ihora leli-ke leshumi ngaphambi kokuthi sigijime masimungele udokotela mhlawumbe-ke siqale sidluliselaba abangase basikhube ngesikhathi-ke siqhubeke nezinto ezizenzayo kanti-ke namhlanje kukhona-ke futhi i-voice note eqhamuka kuwena njengomlaleli Ukhozi FM okuyona sovula ngayo njengoba singena-ke kwezasela kuyini nodokotela. Uma ubona sengathi awukwazi ukukhokhela mmeli, awucabange futhi. I-Clientele Legal yenza uthole ochwepheshe bomthetho ngenani eliphansi. Uthola usizo olungafika ku-R745,000 ngonyaka. Amaplan ethu ahlanganise ikhava yakho nomndeni wakho wonke nowengeziwe. Amaplan ahlanganise ezezimali, ezobugebengu nezabasebenzi. Kungaba ezokuzivikela, ezodlame olungokobulili, i-divorce engaphikisiwe, i-service engeyinhle, ummeli we-clientele uzokusiza. Shayela ummeli wakho namuhla noma usithumele i-email sizobuyela kuwe. Wonke amaplan ahlanganise nemali yebhayili engafika ku-R5,000 ezokhokhwa yithina esiteshini samaphoyisa. Futhi i-Clientele Legal ikunikeza izeluleko zezomthetho ngocingo noma yinini emahoreni angu-24. SMS-a Ukhozi ku-44789. Yebo, Ukhozi ku-44789. I-Clientele General i-FSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewona wempilo. Imbandela yatholakala online kusebenza amanani ajwayelekile. Imtitilizo ya Black Friday insuku zingu-7 kwaBoxer Liquors. Thenga iSavannah NRB 500ml 6-pack amabili ngo-R250. I3 Ship Select Whisky 750ml amabili ngo-R299 kwaBoxer Liquors. Akudayiselwa bangaphansi kuka-18. Sakazo ulalela Ukhozi olungaphiko-phiko ngale kuchitha isikhathi sikubekele dokotela emsakazweni Ukhozi FM. Right now? No, right. Good. Lo mic le uyibambe. Umbhobho. Ngubambe ngusondeze emlomeni. Usondeze eduze komlomo. Okay. I-mic nje. Ngisondeze eduze kwembobo yomlomo. Alright. Ngiright la ngikhona ungizwa kahle uyangizwisisa kahle manje. Manje. Ubambe kahle. Sobambe kahle kuzola. Uyaphila. Ngiyaphila right? Ivikili phathe kahle. Too much. Kodwa iyashesha ukuphela inyanga. Yes. Ngiyazi ukuthi uma ucabanga nje ukuthi iyaphela inyanga. Ucabangani? Ngicabanga ukuholela. Ansebenza kokela. Kodwa-ke kumlaleli ekhaya ngimuse-ke umlaleli zoba ingxenye yalokukhuluma kwethu njengoba sinodokotela namhlanje kanti-ke soqala nge-voice note ngoba khona i-voice note iqhamuke kumlaleli. Inombolo-ke zethu uthumele i-voice note kule nombolo elula kakhulu ethi 071 061 noma ungene-ke bukhoma kule nombolo ethi 0860024337. Ngiyazi lokho ukuthi bakulandela kwinkundla zokuxhumana babingelele izithando zakho babingelela. Ngibingelela izithando ezingilalela Ukhozini nje kuqala. Mase futhi ngiyabingelela izithando zami ngi-live ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu and then ngibe live futhi ku-TikTok we-Medilution. Sanibona sithandwa zami. Asivele siqale ngayo idokotela sigijima impela siqale ngayo i-voice note. Sure. Ave lumnandi uhlelo wakho dokotela. Awubusifundisa izinto eziningi. Ngisacela ukubuza la dokotela ukuthi ngephutha mawulale nomuntu o-HIV positive ungakhondomayizanga. Kodwa ebeyithatha kahle kakhulu yonke imishanguzo yakhe ngesikhathi esifanele. Kukhona lobungozi obungasebenzeka kuwena mhlambe utheleleke. Okay. Yeah, Doc. Nansi voice note. Yes. So, Mshengu nabalaleli emakhaya sizokhumbula ukuthi umhla ka-1 December kusuke kuyi-World AIDS Day. Yes. All right. And ngiyazi ukuthi into ekhulunywa ngayo kakhulu lena kodwa kubalekile ukuthi sikhulume ngayo ngoba baningi abantu aba-affected naba-infected ngayo. All right. Isikhathi nje dokotela. Yabo isikhathi leso November. Njoba se uyaphela manje November singena ku December vele. Sure. December ke uneyintini yonke ukushayiswa ingozi, ukushayiswa ikhumbi. Ukade uthi cha. Ukukhonsiniwa sokushayiswa ngisho ngasazi ukuthi isingena kanjani egcekeni kodwa
ikushaye uphapha mesibhedlela usukhulele Yes, yabo sekufanele yes. uzobona wendoda Yes. waphuma ngochama Or ikushaye kade ungabonanga kade kukhona kade ukuphuzile kade kumnandi nje suvuka ngakusasa khona into esikushayile. ufunyo kanti kukhona ukuphelezelana umuntu oyochama yabo Yes. niyabuya senibabili Kakhulu- bathathu Kakhulukazi uyazi nje ulapho nje mshengu singakangeni mhlambe nakwehloko kahle uyabona abantu abasha kukhona nalaba abaqede umatric nje manje uthola ukuthi babona ukuthi kuze beenjoye kahle kumele kube amanzi amponjwana khona benze izinto abangakaze bazenze and ezinye zalezo zinto abangakaze bezenze kuzoba kukulalana and uthola ukulalana mhlambe bengavikelekile engasebenzisi icondom umuntu akamazi lo munye umuntu ukuthi status sinjani kodwa kakhulukazi abantu abasha bazitshela ukuthi ukukhothana ama blow job nani akulona ucansi so bagcina sebenza izinto budedengu so part of ukuthi siqwashise ngayo nje i-HIV sandulela ngculaza is part of nako nje lokuqwashisa nangokuthi abantu basiphatha kanjani njengoba sesongena kulesikhathi kaDisemba. kulezi insuku ndoda bese kumkhule kusuthi phela ayiphela inyanga kaNovember ngoba asimazi uNovember nento zocansi nezitrendayo Yes. kuvele kutrend ama-video ama-video abantu benza ucansi bume Okay. and wonke lo ma-video kukancane ukubona besebenzisa angimazi ke yena lo osuke esho ukuthi Yena usuke ebuka. kodwa-ke kuba khona lo muntu owumushuthi Yes. bese ezosikhombisa-ke somphakathi ukuthi nalo kucansi olenzeke bume Kodwa yazi mshenga into ebalekile ilena kunabantu ke ngempela abaziphethe kahle omunye umuntu athi eziphethe kahle kodwa bengenza yonke into right mhlambe bengiyintombi ngaze ngathandana nomuntu oyedwa kodwa ngahlangana negciwane angikaze ngihambe ngilala around ngilale nomuntu oyedwa kodwa ngazithola senginegciwane kube khona futhi nabantu yes bazazi ukuthi banalo igciwane kodwa sebephila ngendlela ephephile manje bephila nalo igciwane kube khona umuntu othi ngoba manje ngidiagnosewe mina sengiyasaba ngisaba nokujola ngisaba nokuthandana nabantu ngizona ngihlalele ngedwa ngoba manje fela ngithi mengizoqala umuntu omusha kufanele manje ngiqale ngimtshele lesimo lesi and then umuntu useyangishiya mase sokuba buhlungu mina ngiyahlukumezeka kube khona ikhouple othola ukuthi oyedwa upositive omunye unegative or bobabili bapositive oyedwa unegative kodwa bafuna ingane so into enjalo namhlanje esithi asike sikhulume ngazo kodwa kakhulu ngoba phela siuhlelo lazeselawini sifuna ukukhuluma ngokuthi isandulela ngculaza sim-affecta kanjani umlaleli ekameleni sim-affecte kanjani futhi nakumdavazo wakhe alright so ngiyafisa nje ukuthi njengoba uyikhiphile inamba nababalaleli namhlanje safuna ukubezwa nabo ama-experience abo okay ngoba sihlezi lana nje sikhuluma njengabantu abayifundele lento odokotela kodwa kunezinto nezimo abantu abadlula kuzona empilweni zabo esifunayo ukuthi sizizwe kuze sikwazi ukuthi sibasize futhi nakuzona alright lapha udokotela ukhuluma ngaye vele umlaleli okungenza ukuthi vele uyazazi vele ukuthi i-status sakhe usepositive yes usothandweni nalwathandana naye mhlambe positive mhlambe lo omunye akekho positive khona izinto abangayiqondi mhlambe omunye usanda ukuthola ukuthi sekufanele ahambe lo hambo sezibe ningi izinto ezinguquko ezithinta ukulapheka kwalesi sifo introduce lokho kuphinde introduce lokho kubheka lezo zinto njengalezo how far have we sekuhambeke kangakanani kodwa futhi inako vele ukugcina iphazamisa indlela yokuthokozana yes look mshengu yes uqinisile lapho seziningi ku2025 iHIV ayisafani ngo1998 kodwa iqiniso ukuthi yize sokunendima enkulu iscience esihambile ekulapheni iHIV nasekuthenini abantu istigma singabi khona abantu abaningi engqondweni zabo basesele lapha ku1998 yize sokusa u2025 okay abanye abantu bakholelwa more entweni ezigossip nokuhleba kunokuthi bakholelwe iscience nokuthi science ithi okuyiqiniso ileli mshengu ukuthi ngampela ubuso beHIV sokushintshile manje kakhulukazi because of ama treatment lawa asekhona manje lawa masha
ngiyazi ke abantu abaningi bebekhaliswa na ukushintsha komzimba yokuthi lamaphilisi lawa angenza ukuthi ngibe nemcondo nezingalo zami zacile kodwa manje khonte nginelunda nje engilibelethe ngisisa umkhaba wami mkhulu izinqa ziyaphela nobuso futhi bami buyaphela ngibe nezigobhe ebusweni so izinto lezo bekade ziba khona kulama philisi lawa akudala okay so kukhona manje ke inhlobo ezintsha mshengu lezi ezisafer okay ngoba phela likhiphilisi safe okay zingcono ngokuba safe kunalezi akudala nama side effects nazo akhona yes kodwa angconywana and mhlambe futhi lezi zamanje ungathola ukuthi noma ungaliphuzile iphilisi namhlanje akulutho uzoliphuza kusasa kungabe ukuthi kufanele uphinde usabe ukuthi awuya ngiliphuze ngesikhathi esodwa uyabona uma ungaliphuzanga nje kulungile kodwa phela ukwazi ukuthi ungaliphuzi futhi njalo kodwa uthola ukuthi khona isimo esikwenze ukuthi ungakwazi ukuliphuza namhlanje so ungaliskipha iphilisi ngalelo langa but also ulwazi lo science ngawo amaphilisi naso isifo sisandulela ngculaza sisekuthenini ukuthi thina sohodokotela sesithi umuntu o HIV positive okay otholakala ukuthi unesandulela ngculaza kakhulukazi if lo muntu sithola ukuthi viral load yakhe isila kulezi ngesithi khona undetected okusho ukuthi sithi mase sikuchecka sesithi hayi egazini lakho manje i-test esisebenzisayo ayisalithola igciwane akusho ukuthi alikho i-test esisebenzisayo ayisakwazi ukubala because i-test esisebenzisayo ikwazi ukubala only if ukuthi isithole mhlambe amagciwane ku1 ml wegazi mhlambe ithola amagciwane ala ko 30 20 30 40 then sizothi singiyakwazi ukubala but if kuncane ivele ithi hayi angiboni lutho is because silincane kakhulu igciwane kwigazi akusho kodwa ukuthi alikho okay into ebalekile le ngoba baningi abalaleli bethu othola umuntu ethi hayi sokuthiwa angisenalo igciwane kanti cha likhona ngesikhathi ethi angisena ligciwane bese funa ukukhulula yes kanti amaphilisi akhe ayeke yonke into angabusamtshela futhi ke ngakho ukuthi cha ngake yabo sure umeyikhuluma indaba sekuyobe ngathi inzwa bethi babethi kanti ipower ke manje iscience sithini ipower imore ekuthenini umuntu even if ulala naye all right kodwa if uyawaphuza amaphilisi akhe and if ngesikhathi simchecka thina sithola ukuthi i-test sithi igciwane lakhe is undetectable then lo muntu sincane kakhulu i-chance ukuthi akuthelele empeleni ama-test amaningi research bayabona ukuthi hayibo ngempela umuntu owadlayo amaphilisi akhe if elala nomunye umuntu akasakwazi ukuthi amthelele ngegciwane so uyabona ukuthi leyo nto inamandla kanjani ekuthenini wena awusavikeli nje ukuthi wena uyaphila umzimba wakho nawe uyaphila kodwa suvikela nomunye umuntu futhi oseceleni kwakho but naye upartner wakho sokukubaleka ukuthi naye akaqokeleleke manje ukuthi wena yenza sure ukuthi uyaliphuza iphilisi ngoba usezivikela kwayena ekuthenini wena uphuze iphilisi ngiyafisa dokotela ukuthi siphinde sibuyele kuye lo mlaleli kulesi sikhathi njengamanje bese umphendula khona sizobe sasegijima sithathe abalaleli futhi abanye la kulayini khona ke mlalelo Khosi FM ungasithinta njengamanje uthinte kodokotela ungenza nombuzo kulolu daba esikhuluma ngalo noma mhlambe khona olunye udaba ofuna ukukhuluma ngayo open line nodokotela uNomcebo Mthembu inombolo ilula kuri 086 00243 blona ke Khosi olumaphiko mhlamba ke ake ngenze kanje dokotela lapho nomshengu avule umnandi uhlelo wakho dokotela avusifundisa izinto eziningi ngisacela ukubuza la dokotela ukuthi ngephutha mawolale nomuntu o-HIV positive ungakhondomayizanga kanye kodwa ebeyithatha kahle kakhulu yonke imishanguzo yakhe ngesikhathi esifanele kukhona lobungozi obungasebenzeka kuwena mhlambe utheleleke good all right sizovela umphendulelo umlaleli khona soqhubeka sithathe nabanye ngoba nazi ingwe yeah so lobo bungozi bokuthatheleleke ila sokungena khona lento engisho yoko ukuthi sokuya ekuthenini yena lo muntu lo if kuukuthi positive uyawadla imishanguzo yakhe okay if kuukuthi uyawadla imishanguzo yakhe if testa amagazi akhe athini
yes if amagazi akhe ethi igciwane alisatholakala alisabonakali rather than ukutholakala alisabonakali kuyena then sincane chance ukuthi akuthelela kodwa wena ke emlaleli usekhaya unawo amandla ukuthi uzivikele in case lo muntu awuthembile nanokuthi umephi mhlamba akakutsheli nestatus sakhe so kukhona ngithi lamaphilisi lawe sithi PrEP khona iPrEP khona iPep futhi angithi so khumbuzana ukuthi iPrEP isho ukuthi ipre before uzolala nomuntu iphilisi olidlayo lelo okusho ukuthi if uyazazi wena ukuthi lo muntu awumthembile or ulala nabantu abaningi ongabathembile uzivikela wena kodwa so uzothatha iPrEP okay if kuukuthi uyazi wena ukuthi ulale nomuntu mhlambe kwaqhuma icondom and awumazi awumthembile so ulalile manje nalomuntu so uthatha iPrEP ke manje okay okusho ukuthi so uthatha leli lithi sengibe exposed manje ku-HIV sengiphuza iphilisi ke manje lokuthi lisheshe libulale legciwane ngaphakathi kumina and into ebalekile kuloyo ke osethatha iPrEP ngoba esalalalile nomuntu uselithatha after kumele kube ukuthi ulithatha at least ungadlula 72 hours ngoba masodlula 72 hours sesabusuyeka nje suyolinda nje wena uhamba ucheck iHIV yakho emva kwamasonto ukuthi uyitholile yini noma uyitholanga alright kodwa ke futhi uficethini lapha eclinic yes kodwa ke naye wena if kukuthi ulale nomuntu ongamthembi or noma le nomuntu oyamazi ukuthi HIV positive kwawena awukwazi ukuthi ulithathe lephilisi leli iPrEP okay ungathestiwe wa confirm ukuthi unegative ngoba kungenzeka ukuthi kwawena khona isifuma efukamele nje ngaphakathi kwena uyabona uza nekhali zakho kanti sekuyinkinga if uzovele ulithathe ngoba phela khumbula ukuthi iPrEP ke yona siba hlambe inyanga 28 days to inyanga ulithatha if kukuthi ulithatha awucheckile suqala ke manje suwenza inkinga ngoba uzolithatha uliyeke suqala manje wakha lento esithi resistance kuyothi ngelanga solidinga ngampela lephilisi ngoba besilivela ikhona igciwane kuyoba ukuthi alisasebenzi ke kuwena manje ke lelo philisi okay so but I think into ebalekile you know umlaleli ukuthuka and into vele khona leyo ekakhulukazi eSouth Africa ukuthi noma ngabe abantu batshela kanjani ukuthi cha manje ningasathuka into ebalekile ukuthi uzisafeguard nawe uzivikele kuze ungamcwasi omunye umuntu ngoba into ebhlungu leyo ukuthi akumele ukuthi umuntu oHIV positive athole ukuthi uyacwaseka or azizwe ezinyeza yena or azizwe esatshwa ukuthi awukwazi ukumqabula manje uyasaba lo muntu ukumqabula noma eseyipartner wakho usaba nokuthi if kuukuthi isidoda sakhe sike sakuthela ethangeni lakho uhlikihla ngathi nje kunento oyinyanyayo ekuwena kanti kuyazwela phela kuyena so kunezinto okumele even if uyazi ukuthi lo muntu upositive wena upartner wakhe kunendlela okufanele ubehave ngayo kodwa kuze ubehave kanjalo kumele ube nolwazi lokuthemba ukuthi cha noma kunjalo ngiyazi vele ukuthi ngiphephile ngeke lo muntu azangithelela baningi abantu abake beze kimi uthola ukuthi afike sethi hey Dr Mthembu ngathola igciwane ngoba angazi nganginesa ugogo kwa next door owekade egula ngathola igciwane uyabona ngeke uzulithole igciwane ngaleyo ndlela okay but eSouth Africa abantu abaningi bafuna ukublame umuntu if ethole igciwane more than uthi ablame igciwane igciwane liyinkinga kodwa umuntu usuke efuna ukublame somebody uthola ukuthi uzozonda noex azonde umuntu ngoba umzondela ukuthi wamnikeza igciwane kanti inkinga igciwane more than umuntu Dokotela asithathe umlaleli la mhlambe wokuqala sisibone ukuthi sure umsakazo ulalela ukhoza FM sabona wasiqhubeke ngeke ngisasho ukuthi ngubani bani kodwa bayabuza uyaphila umthembu kakhulu yakhaya neyinkingeni ngosikhipha kuzona siyabonga asibuza ke sibuzela nabanye abantu angikho lapho cha kuhlose ukubuza ukuthi la ku-HIV lama kuthiwa kudliwa ice cream noma kudlalwa nge-mic bukhona nobungozi ukuthi uma umuntu enayo ungayithola ngomlomo ungalaliwe umbuzo wami lo ngizolala emsakazweni noma
Asibonga. Okay. Asibonga. Dr. Yes. Now khumbula ukuthi iHIV ihambisana nalo lonke uketshezi elisemzimbeni kodwa kakhulukazi esithweni menilala ihambisana noketshezi leni lokulala whether isidoda sakho uketshezi olikhona kuwena umuntu wesifazane la ngaphakathi enkomeni lakho ihambisana nanegazi. Okay, but if kuukuthi niyaqabulana nalo muntu, okay, akayidli medication yakhe at all. Khumbula kumuntu odla imedication yakhe incane ichance yokuthi akuthelele if kuukuthi sithola ukuthi igciwane kuyena uma silitesta alisatholakala, but kulo othola ukuthi igciwane lidla magalani kuyena, alright, naye ukumqabula lo muntu ngeke kuze kukuthelele ngegciwane unless if kuukuthi sokunokuthinteka kwegazi kuwe nakuye, mhlambe khona ukusikeka okukhona kuwena usikekile emlomeni unezilonda unamalonda and suyamqabula lo muntu uketshezi lakhe so liyangena kuwena futhi nakhona kumele kungene inani eliningi ubona kufanele umgwinya amathe akhe ngempela nje lokho ukuthi ugwinya ngathi uphuza amanzi inqwaba, uyabona. So okusho ukuthi akuyona into ngempela ongasuyisabe leyo ukuthi ingenzeka ngoba ngadinga ukuthi ngempela uphuze inani eliningi lalo muntu kube nanegazi futhi lapho kuze agcine ekuthelelile. So mhlambe ngizothi ke na cha kodwa asikhumbuleke ukuthi uma sivika noma sivikela ngecondom whether umuntu niyakhothana naye or niyalalana usukungavikeli nje kuphela iHIV, alright, usukuvikela nezinye izifo okuwukuthi ungayivikela iHIV kodwa zikhona lezi ezinye izifo still ezizongena if kuukuthi nilalana uba or nikhothana uba nalo muntu. Lezi ezinye izifo whether lo muntu be-HIV positive or not bezivele zizongena zizoqhubeka zingene lezo zifo lezo. Dr. asigijime sishone ngapha masibuye sprint siqhubeke simthathe umlaleli. Sure. Kusukela kuma-drop goals angafikanga emapalini kuye kuma-penalty angangenanga, kusukela kuma-forward pass nama-offside, ama-knock-ons, ama-knockouts, ama-runs nama-runouts. Besilokhu sikhona kuzo zonke izivivinyo zezikhathi ezinzima ngoba wonke umuntu uphumelela. Yes, nithini sithandwa zami? What you say? Talk to me. Ezwe lethu iminyaka eyevile kwengamashumi-30 kukho konke. Castle ukunambitheka okumelana nezivivinyo zikhathi zonke. Akuyona eyabe neminyaka engaphansi kuka-18. Uhlala ugula njalo. Ngomvunguthi benefits for men. Yes, umvunguthi ubona nje nawe uyisoseji ukuthi wenza iqine induku. Yazi ukuthi khona ipatient yakafika kumina umlungu. Cha, ithandana nentombazane yomuntu. Intombazane yomuntu bonke lo mlungu phambili omncane. Bayutshala inyanga menzela umvunguthi, wathatha negazi lakhe bawutshala umvunguthi. Akakhulanga umvunguthi, ayikhulanga induku. Ayisavumi manje, ayisenkulu intombazane yamshiya kuba induku manje siyamlima ilimaza kwayena-ke manje akase uzokwenza njani, ayisenkulu ivuvukele, very dangerous basopha umvunguthi. Alright. Yebo. Okanye uthumele igama elisinqanda ku-06825 siyokhuluma ngawo ngelinye nani. Nqanda Funerals eyabantu bonke. Ezaselawini Awuzeka kusho ukuthi siqhubeke sikhothane. Sakazolalela ukhoza kubafika Khothana uthembe nami ngama voice note la Dr. Mhlambe kukhona futhi kabalaleli abakuthumelile kuwona ama voice note. Sure. Uma unamalonda emlomeni usebenzisa ispoon nomunye umuntu asebenzisa isishebe uyatheleleka yini masithi lo osebenzisa kuqala ispoon u-HIV positive enamalonda emlomeni cela ukubuza lokho. Baba Mshengo anonymous no la eMpumalanga Mayflower. Baba Mshengo ngeke ngathandana nomuntu mina 2017 ngamfunda ukuthi positive
ngaleso sikhathi benga-understand kahle ukuthi kwenzakalani. Ngapho uthi uma ngaye eklinikhi ngafike ngabachazela ukuthi ngithola umuntu wami soze washona umuntu wami bathi udefaultile, ngithola umuntu wami uthi ushonile. Sengithathe ngigijima ngeze eklinikhi ngoba sengithola isizathu sokuthi ulinyazwa yini. Mangifika eklinikhi bangi-check bathi ngibuya after 3 months. Ama-3 months sengize ngabaphinda from 2017 namanje ngisaya baba umsheni. Sengaze ngakhetha ukuthi ingcono ngidle yona i-prep, angazi ukuthi kwenzakalani ngoba nangapha ngisecircumcisile, angikwazi ukuthi kuphe kubona bona ukuthi ngizothi yini ngivikelayo noma ngu-blood bani. Ngisacela ukuchazisela lapho udokotela ngoba phela ngapha ngisecircumcisile, ngapha angizazi noma ngu-blood bani. Ngiphila nayo umuntu opositive, kodwa-ke manje sengiyasho ukuthi akunankinga ngoba sengiyawathatha lama-prep. Okay. All right. Dokotela nababa mshini. Ngizokhohlwa ke manje. Okay. Okay, dokotela. Kule asiqale labo bobili. Yes, ngikaze ngikhohle ukuthi bebethini. Okay. All right, siyabonga kwizithandwa zethu. Angiqale ngalo uqala. Okay. Anga confuse izinto eziwu2. Ukhuluma ngamalonda. Okay, amalonda esinye isifo leso. Okay, ungaba namalonda unalo igciwane, ungaba namalonda unganalo igciwane. All right, but amalonda azihambela wodwa nje amalonda, and esikhathini esiningi if kukuthi unamalonda kungenzeka ukuthi nohlobo lenye virus futhi okuthiwa iherpes. Okay, iyona le ebanga amalonda. Iherpes ibanga amalonda kuyindebe, either kuyindebe zomlomo wakho or kuyindebe zenkomo. Sayiyona iherpes futhi noma kuwena kumphambili kwekhinqi futhi. So ifuna lezo nyama lezo, so iherpes ke le kuba isilonda osizwa ishoshozele emlomeni njengesilonda somkhuhlane. All right, but kwisitho sakho sasekameleni usizwa sishoshozela nje, uzwa ngathi khonto ehambayo ngaphakathi kuwena, kanti sona siyaqala sifuna ukuzwa ngoba sihamba nangemthambo yemizwa yakho yema nerves. Kulume lapho uthi lo nwaye khona, ngikhuluma ngesitho ke manje sasekameleni, uthi lo nwaye khona emva kwensukwana sokuyaphuma lo sisiyaphuma ke leso silonda. Kwesinye isikhathi sibe namanzana, kwesinye isikhathi kube ishashazi njengathi licebukile nje elibovana. Okay, kuyisifo ke naso leso if socansi as well, kodwa akuyona HIV. All right, so yebo kodwa futhi umqabula umuntu enaleso sifo, yes uzosithola. All right, kufana nokuthini waphuza ubhiya na share ubhiya nomuntu enaso leso sifo, yebo uzosithola. Ispoon somuntu wasikhotha naye kade esikhothe naso leso sifo, yebo uzosithola. Walala naye lo muntu wakhuhlana inyama zenu, wakhuhlana iziboya zenu enaso lesifo, even if azangena ngaphakathi kwena, ugqoka ikhondoma ngithi yebo uzosithola. All right, so esinye isifo leso esingahambisani negciwane, and akusho futhi ukuthi umuntu osuke enaso usuke enegciwane, ngoba omunye umuntu uba naso kanti immune system yakhe ama social komzimba aweak nje. That is why sikuthiwa isilonda somkhuhlane, because uma unomkhuhlane suke vele ama social komzimba ewile, mase ke sisiyavuka leso sifo ke leso. Okay, so yebo ngasithola, so ngimphenduleke yebo ngasithola ngespoon if umuntu enaso, kodwa akusho ukuthi lo muntu une HIV ngoba izinto eziwu2 ezingafani. All right, ubhuti lona ke wesibili, and ngiyazi baningi abantu abazoke kuningi akufakile, ukhulume ngento yokuba circumcised, wakhuluma go blood type, ubesho blood type O lo ojwayelekile. All right, now khumbula ukuthi kuze futhi lingene igciwane lo kade ngisho ngokuqabula ukuthi kufanele kube nenani eliningi olitholile legciwane kuze lingene kuwena. So naye depending ukuthi if elala lo muntu umzimba wakhe one amasosha akho omzimba strong kanjani, ngoba uyakwazi ukuthi ube expose uhlangane nomuntu onalo igciwane ulale naye nje futhi iminyaka lingangeni wena, kanti umzimba wakho ustrong, isystem yakho iyakuvikela. Okay, ngoba khumbula ukuthi umzimba wakho unalama cells lawa enza ukuthi into mengeke ngayibona ngibhubele isangena kuwena. Now iHIV ihlakaniphile, ithi mingena yona umthethwa
why into yenza ukuthi ikwazi ukuthi ibulala abantu kakhulu ngoba ithi mingena ngaphakathi kwena icashe eqala. All right, kuze amasosha lawo no general bangayiboni. Ithi masingenile kuma cells ithathe ubuwena ngathi nje nesikhumba sakho izakhe yona. Then ithi sichamsela sizala isinawe phakathi. Manje umzimba wakho awusayiboni ukuthi enye into. Uyabona uyibona iwuwe. Uyabona? So okusho ukuthi ikwazi ukugebenga umzimba wakho uthi ungayiboni. So if kunomuntu one immune system tsotsi kakhulu, if kuuthi unomuntu ke manje onamasosha ahlaniphile kuzothi kusenza lokho obutsotsi bako ukubona ukuthi hayi nansi lento ibhubele ibulala. So bakhona abantu abanjalo uthola ukuthi banaleyo immune system yabo is strong enough ukuthi izokwazi ukuthi igciwane iligcinezele. All right, mase kuba khona ke labantu laba ke ngiyazi nje bese ya ku blood type O kakhulu more than ukuthi u blood type O kune gene kubantu abathize okuthiwa uCCR5 gene ne leyo gene leyo kakhulukazi kubantu futhi base Europe njalo okay. That is why abanye bake bethaya belungu abalisabi nokusaba igciwane ngoba ngathi alibangeni enye ipolitiki ke lesingene ke singene kuyona. But kubantu abanaleyo gene leyo igciwane alikwazi ngoba kuze lifike nalo ngesikhathi lifika kumzimba wakho kuma cells akho lizokwenza lobugebengu lifike linamathele kule gene le. Okay, ukuthi melinamathela lapho siliyangena ke ngaphakathi emzimbeni wakho kalisabonakala. But kunabantu abanganayo leyo gene leyo, so alisakwazi nokungena nje lizofika nje lidakwe lizifele lona ngoba alikwazi nokungena ngaphakathi kwena. All right, so ababaningi ke abantu abanjalo, but yebo bakhona abantu abanjalo. Nezinambuzane zakho ke nje zomzimba. By the way, science yabonisa ukuthi if nawe kakhulukazi unezinambuzane ezi strong ezikwazi ukuthi ngene lona kwazona izinambuzane nje ezikhona ngaphakathi kwena zikwazi ukuthi zikusize ukuthi zikuvikele ukuthi igciwane leli ligcine lingangenile kwena. All right, now uyazi while silapho mhlambe asingene kule part yokuthi kunabantu othola ukuthi bakubudlelwane omunye upositive nomunye unegative ngoba leyo nto igcina ba affect kakhulu abantu kubudlelwane. All right, ngoba nalo onegative uthola ukuthi kwayena ugcina manje esebona angathi kukhona la ane disadvantage khona. Kwesinye isikhathi abona ngathi ukwenzela ifavor manje wena or kube wena obona ngathi lo muntu mhlambe uyangicisela or lo muntu uzofila ngathi mkhulu kunami abo ipower struggle iba khona leyo nto epower uzozibona ngathi engcono kunami nawe ugcina usuba nokuzincengela kuyena ngoba ubona angathi uyabonga ukuthi uyakwemukela lo muntu ukulesimo lesi. So kugcina sokuba nama struggles akhona nje na kwi relationship ngokuthi nje omunye positive omunye negative. Even if seniyalalana uthola ukuthi wena opositive uzosaba nanokuthi mhlambe usaba ukuthi uzomthelela or usaba ukuthi ucabangani yena. Okay, kanti kwayena ngempela ikhona lento yongaphumuli kahle ngoba usaba ukuthi le condom ingalinge ize idabuke. Ulela cha ulele nilalene vele kodwa unokusaba ukuthi le condom le ingazizi idabuke kungabi khona nyoma uphuma ukhipha ngendlela yokuthi enze sure ukuthi ayikho into evuzela kuyena. Uyabona, so kuba uncomfortable nako nje lokho ukuthi kusefanele nilalane manje and awunikwazi ukulalana noma senifunana kanjani nikwazi ukuthi nibe spontaneous ekitchen umthathu umbeke phezulu kwekitchen umngene kumele nibe endaweni ethize lokuzoba khona necondom. Ngiyakho Dr. Lothole ngapha ngoba ngifuna ukubuza uba akithi enye into ekhona yokuthi lo mnumzane wathu uyigwala bese vuka njani ke manager ngalesi kodwa ke siqala abaphuphi bathanda ukamadayise engqika bejaha lokhu kugijima kwegazi. Kodwa ke ukhona umdlalo uqondayo umdlalo iSportPesa wenze kube negalelo. iSportPesa inikezwa ilicense yebhodi yezokugembula nemjaho lase-Western Cape. Akekho umuntu ongaphansi kweminyaka engu-18 ovunyelwe ukugembula. Inombolo yamahhala yokweluleka ye-National Responsible Gambling Program ithi 0800 666 noma thumela iWhatsApp ethi help ku-076 650 710. Abantu abawinayo bayazi uma sekufanele bayeke. Noma ngabe udaba lwase-CCMA, inkinga umakhenika.
ukublacklistwa kungafanele, idivorce engaphikisiwe, i-clientele legal ikunikeza usizo lomthetho olungafika ku-745,000 rand ngonyaka kanye no-5,000 rand webheyili kubo bonke abaseningizimu Afrika. Sikhave zezimali, ezobugebengu kanye nezabasebenzi. Amathimba ethu ezomthetho kazwelonke alindele ukukusiza noma yinini emahoreni angu-24. Joyina namhlanje. SMS ukhozi ku-44789. Yebo, ukhozi ku-44789. I-Clientele General, i-FSP egunyaziwe kanye nomshwalense ongewona wempilo. Imbandela iyatholakala online. Kusebenza amanani ajwayelekile. Imtitilizo ya Black Friday insuku ezingu-7 kwaBoxer Liquors. Thenga iSavannah NRB 500ml 6-pack amabili ngo-250 rand. I3 Ship Select Whisky 750ml amabili ngo-299 rand. KwaBoxer Liquors akudayiselwa bangaphansi kuka-18. Sakazolalela ukhozi olumaphiko-phiko Dokotela, sinemzuzu nje emhlanu. Siqhubeke sesenga khona ngasegoqeni. Mhlawumbe angibeke ubulungisa Dokotela. Ngicela ukuthi kulo yambuzo lo okusaba uzobe uphendule ngoba angithi khuluma ngale nto kodwa. Umnumzana uthi avela saba. Ukuthi uyigwala. Uma emini njengalezi ukhululeka kanjani? Akwenzeka isimo sokuthi azithole naye eseba nesimo sokulala nje. Engasafuna ukuvuka ngoba uyasaba bababani. Kodwa ke sathi nangumlaleli la. Sure. Umsakazo Khoza FM sawubona? Sawubona Nkosi. Siyaphila thina bhuti onjani wena? Isso também que se right Dr. Mshengu. Namhlanje ekuseni ngazinhloko yami ibuhlungu Dr. Mshengu. Angiboni emehlweni mina. So ngathi ulo usisi wami ne uzohamunele isifo sesingculazi. Athi ngicela ukuthi unginikeze amaphilisi awa-pink block. Athi hayi hamba lapha phezu kwe-drop uzofika uthola amaphilisi lapha phezu kwe-drop uzothatha uwaphuze uthathe elilodwa kuphela. So mina ngathi please Mshengu mangithatha iphilisi ngavula leya nto yakhona leya siyithula pha ngathi atheke kodwa ngayivula angithangazi ukuthi yona amaphilisi ngathi atheke kodwa ngayiphuze yodwa aphuza amanzi sebengifuna ukubuza ukuthi le nto ukuphuza amaphilisi ungaguli iyaku-affecta na? Kulungile mfowethu, lalela ke vele ulalele emoyeni zophendula Dokotela. Lalela emsakazweni. Dokotela, nangu mfowethu ephuze iphilisi elinikeza udadewabo. Uyasola ukuthi leli philisi leli lesifo likhala ngekhanda. Sure. Usethi iba khona inkinga mangithuka ngiliphuza iphilisi elingaqoqi mina ngiphuza iphilisi nje kona sekuyelesifo. Sure. Mhlambe simkhululekise nje if eliphuze kanye, alright, ngeke kube nenkinga. Kodwa futhi asikhumbule ukuthi kunabantu abanganalo igciwane kodwa abaliphuzayo vele iphilisi ngoba bezivikela. Alright? So labo bantu futhi ababi nenkinga kodwa ke mhlambe angingene la ekuthenini wona vele amaphilisi anawo umthelela kumuntu owaphuzayo njalo. Alright? So as much as nalawa amasha kade ngikhuluma earlier ngithi le nhlobo ezintsha zamanje izona inhlobo ezingcono kodwa wonke amaphilisi anama side effects kakhulukazi musanda kwaqala azokubangela ikhanda akwenze ukuthi ube nesicanucanu nje ube nenhliziyo encane akwenze ukhathale. Okay, sengene ekuthenini lapha nambona ke nomnomzane kizomenze njani ke lapha kumdavazo ngoba uphethwe ikhanda wena kukodwa lokho uzokwenza ukuthi ngeke uzohalela ukwenza umdavazo ngesikhathi uphethwe ikhanda. Inhliziyo yakho emincane ngeke uzohalela ukwenza umdavazo inhliziyo yakho encane. Ukhathele ngeke uzohalela ukwenza umdavazo ngoba ukhathele. Alright, even though lawa manje ke izinto lezi ezisheshe ziphele emva kwesikhathi usanda ukwaphuza umzimba wakho uyajwayela ngoba umzimba usuke usalwa eqaleni nokuthi yini lento onginikeza yona.
okay emva kwesikhathi ke then umzimba wakho uyajwayela kodwa nawo lawa masha kwabanye abantu ayalikhuphula ixhala umuntu ezizwe njengathi akarest njengathi unexhala ayakwenza lokho ayamenza futhi ukuthi umuntu abe namaphupho kuba ngathi uphupha kabi uyabona ebusuku okay akwenza lokho uzizwa ngathi uphupha kabi ebusuku kodwa kakhulu lawa masha awasakushintshi umzimba njengalawa amadala ukuthi ube mncinci apha ube mkhulu apha ne yes kodwa wona ayakwenza ukuthi ukhuluphale okay like ubabona abantu uthola ukuthi usene slave ebona kuba ngathi unezilevu ezimbili agcwale umqala ugcwale nesisu futhi sigcwale nama hips uyabona yamenza ukuthi umuntu akhuluphale kodwa ingoba one ayanyusa necholesterol so amafutha awagcina amafutha emzimbeni wakho kwabanye futhi amenza ukuthi abe nalento esithi ushukela ucashile sithi insulin resistance okay so yizo zonke izinto lezo zizokwenza ukuthi nako ukuthi udle kakhulu sugcina ke manje suyakhuluphala alright so kodwa ngeke leyo nto yenzeke kuwena ngokuthi uliphuze kanye nje iphilisi lelo cha so but khululeka if uliphuze kanye waliyeka iphilisi lelo even if bulithathe ngemistake ngeke kube khona umonakalo khona abantu abaphuza isikhathi eside akuba nomonakalo okhona kuba ama side effects kodwa egcineni siyaweya ukuthi yize ukhona lo monakalo nama side effects akhona kodwa ukukulapha iphilisi liyakuphilisa more than isindo sokuthi unalama side effects lawa akhona ama side effects lawo okay isikhathi ke sesihlewe yiyona umzuzu bonke lishayile ihora leshumi nomuva kulona iKhozi FM angikinikele ithuba dokotela ngoba ngiyazi ukuthi sesiyagoqa asigoqe bese ke sivala kahle ngoba nangezinto ezayo sophinde futhi sibambe ngiyazi ngesonto usuku khona yes ngizobe ngikhona online kulesonto edlule indlela konginetha ngakhona ngathi ngiyangena online wavela washaya umphazimo omunye wacima yonke into izibani so definitely kulesonto ngizobe ngikhona ku Dr Nomcebo Mthembu network so izithandwa zami kakhulukazi lapha ku YouTube abasenda ama message khona if kuukuthi kunento ekushisayo ufuna ukuthi ngikhulume ngayo otherwise kuzobe still kwi open line ukuthi ungangibuza nyoma yini so behlezi nawe nje ungibuza nyoma yini le uthanda ukuthi ngikubuze yona kodwa I think as sizongena ku December and vele into ye HIV AIDS kuzobe kuyinto ephezulu abantu abazobe beyikhuluma you know into if unganalo ulwazi kulula ukuthi uyisabe okay kanti once wanolwazi yes once wanolwazi into suyayi understanda nomuntu onayo suyamzwela and uyamhlonipha okay ngoba esikhathini esiningi abantu bazitshela ukuthi iHIV uyithola ngoba uziphethe kabi kanti lutho iHIV akusiso isifo sokuziphatha kwakho isifo ivirus le engatholakala nanoma kubani kunabantu naba odokotela uthola ukuthi uyitholile kade ejova umuntu nje umjovo wazijova ngawo useyitholile kunezingane ezizalwe nayo okay so akusona isifo ngempela okumele kakhulukazi manje sisicwaye ngoba sokukhona nenhlelo ezintsha sokukhona nanomjovo futhi manje Mshengu okwazi ukuthi ujove kanye noma kanye ngenyanga noma kanye emva kwenyanga ezimbili so ziningi inhlelo sezikhona ukuthi uyabona ukuthi ososcience kuzohamba isikhathi ngempela sigcine lesifo sokusesinjenge polio nje sokuyinto okuthiwa uyayigomela nje kungasesona isifo esesibi kakhulu angazi noma mhlambe bengiphupha yini yeah uphupha mina ngazibuza ngilile ngazibuza ngathi mina sakhona ezinye izinto obungifihlele zona tell me ngiyabuzela nje ukhona ezinye izinto kanjani kodwa mshi kanjani nje kodwa yini ngithi ngihleli ku TV bese ngikubona usuqhama ku TV ngithi ngiyabuka ngithi mina le show irekodweni nini le show yeah yazi ngisho ukuthi ngiyaqhubeka yes bese angibikanga ekhaya ukuthi baba kuzovela ku TV sengibona ngama promo ngithi mina hawo umuntu yazi kusho ukuthi umuntu ovele kufikela abantu sebenzongilethela incwadi zesihlukanisa inkosi wow ngizithobe kuwena baba ngixolisa
No, uyazi ukuthi empeleni ngikutshela yabazi abantu baka TV. Ngizwa ngabantu nje mina noma ngifika lapha eRichmond sithiwa sikubone ku TV lapha yana uthi uzovusa umlilo. Mina ngik TV. Yabo lento yazazi into zaka TV urecord ekudala into. No, ayibuyi iyaqala kodwa dala ngirecordile mina. Sengikhohlile sengizwa ngendaba nje kuthiwa hawu yes but ke nibuke kuzoba mnandi baningi abazofunda khona ngoba kunama couples ebengikade nginawo amanye akhona la eThekwini basizwa nje through imarriage yabo and nozomdavaso esibhedlela abantu bakuthola. Yes, eMedilution Wellness Retreat ngikhohlwa kanjani eMedilution Wellness Retreat mhlambe okukhulu umshengo ukuthi njoba ku December njena next week sesithatha nama teenager. Okay. Uyazi ukuthi baningi abantu abancane abantu abasha abahlushwa inkinga zokuthi izinto abakwazi ukuthi bakhulume ngazo or abanabo abantu abakwazi ukukhuluma nabo. Ngeke ngithi if ngenza itherapy kubantu abadala uthi masuhlela uthola ukuthi hawu ukuhlukumezeka okukhulu wakuthola esayingane wathula bangatshela umuntu. So lolu hlelo engilenzileke laba abantwana ukuthi abantwana if umntwana wakho uyambona ukuthi ayuseshintshile nasesikoleni kunenkinga kunento angayikhulumi msende kumina lapha eMedilution Wellness Retreat ngoba si trainekile ukuthi sikwazi ukuthi sibasize abantwana kodwa kakhulu ingxenye yokubasiza into esizobe siyenza ukufaka nemfundiso yesintu through ihlelo lendoni ngoba nakhona sizobe silenza kubona mhlambe nje ngilapho quickly bona namhlanje ngeke ngathuswa ipatient umfana otheme ngena nje nobaba wakhe kungathi akunankinga uthi usongelene lo mfana ngile ngithi usongelene futhi yabo ngizibuza izistory ngithi nayi khona into ngithi bakubhulisha nesikoleni athi hayi no umbone futhi ukuthi uya defend hayi lutho mase athi baba hayi khuluma athi hayi lutho ngithi manje iqiniso boy ngimbheke emahlweni athule athi baba wakhe hawu nginishiye ngathi hayi ungaphezulu kwa12 sishiye sobabili uyazi uthe baba wakhe emephuma izinto azishilo umfana uqala waphika ngathi mengimchazela ukuthi abengqondo yakho boy sebenza kanje ngamuthi uyakhululeka wafuna athi oh yeah yazi sengeke ngazama kabili ukuzibulala cabanga indaba enkulu kanje ubaba ubengazi at all ukuthi lengane size yazama kabili uyabona yeah so omunye wabafana nje ngizobe nginaye nje from kulamasonto azayo ngoba it's important ukuthi abantwana bethu sibanikeze indawo le abazi khona ukuthi bakwazi ukuthi bakhulume mhlawumbe udlule ku divorce kusho khona ushonile ekhaya yazi ukuthi na divorceana ibhlungu lento iyahlala enganeni akufani nathi thina sasithi hayi yes ngoba bafunda nabantu abazi ukuthi ubaba noma kumele abeseduze so uzibona yena ehlukile if ukuthi ubaba noma akekho eduze yes hayi bosengikhohlwe inamba zasesibhedlela 072 994 7547 ngizoziphinda futhi 072 994 7547 if ufuna ukuze eclinic kimi ufuna ukuzochatha ngigqume ngikhipha inyongo clean nje umzimba noma isiphi isifo somdavazo noma somzimba eclinic number yami 031 765 8475 thank you siphinde futhi sihlangane ngokusasa kwaDoctor next round usazolala likhoze uma phephe lihamba phambili ubusuku obuhle Makhethe kwaShoprite lalela uhlelo woza nabangani bakho emsakazweni Ukhozi FM kuleli sonto ushaya ucingo sola ngolesithathu kuya kulesihlanu wena lo mbuzo olula ukuze uzibeke ethubeni lokuwina ivoucher yenani lika 5000 noma